Wonke amagundane aqhoshile, wena wedwa uyisishodolo, manje ngomhobholo nangobunyevu, obudlubhe ijazi lesisoka, uhambe ushumpula eyamavondwe neyezinsimba imisila. Hayi, woza nawe mbila, nalu gaqazi. Qoshama khona lapha duze neziko, uthintithe lona lolulimi olumthuthu, uzitike ngamanandi omlomo ethubeleza ngentuba yezikhewu, abegqunywe efenyeni lobuchopho asethophele. Ungagitazwa isizungu samagxaba entshwamini yomzimba, uze uphenduke ubhontshisi weyinganekwane. Ezahle kabayeni zagqwegqwetheka zaze zedlule ekhaya, sezisinekela nokufuqwa zikhukhula zomhlaba. Ngokwazo zichazwa ubuciko nokudlalisela kwenhlambi, zidakwe yinzululwane ziyemuka. Kulowo mnyama ziyatshuza, zishunqa ziyemilonyeni zintethe, nothekwane bafa ekhaleni. Ikomkhulu lemicabango yigoqo lezingulube, kuminyene utshumo wudwendwe lwamadixa, unembeza uhudula izikhumba, eyindala sezaqhothiswa yilanga. Uvalo lubhodla ngokhalo emanzini, bayaxhomondela nosigwazi sabahle. Amakhala emfene athimula kunyamala lomuntu, sebeyosikhumbula selidumela kude. Sekufanele basikhuthuze emphinjeni wencanga ingasena kusigonyuluka, nesikhathi abasomela basiphuza. Zidedele zinedumbi izandla, zigudliselane lembokode olokhu yakhamisa. Ngofifi lwamehlo bede beyilunguze emlonyeni, kungekuyibala amazinyo imumethe ongenantanga umbulalazwe. Vuma wenyulwe kulembiza epheka imiphuphe, woza nawe mbila, nalu gaqazi. Elakho ifa negugu eliwumbele omude wezizukulwane, ezisawahlanganyela nezinyo, nalezo esezawathethelela amabele. Nali lehluse ukumisa izimponjwana esifuba, ngabe uvavasholo kumbe yigubudu. Umqisha okuhamba kukhumula amagatsha emthini, kambe uzucu oluntshentsheta ungabi namyocu umhlaba, ayihlabi ngakumisa. Ukugweba nokucija kwayo kungale kwebala lesithelo somdoni omile ngasemfuleni, kungaphansi kwezihlabathi zolwandle, kuzifihle ngelanga lapho lihlanzwa izintaba. Amehlo esebheme akholwa isakhiwo nesigubo, dilizi zindonga umuntu uyacingwa. Namakhasi omqingo wekhanda nawe enhliziyo aphenywa olimini. Yishobolo elimnyama ukwephukelwa yisimomondiya somlalandle, othanda isifuba sesoka phezu kwekwabo, aze acwile esifubeni, akuhoshele inhliziyo ngale kwezimbambo. Ifinineka inzondo yabazali nemitheshwana yabo, eyimigoqo enqume ezindleleni zenhliziyo zobumnyama. Unyukubalela eyakwabo neyakwenu izomnukela, ozonda ikwabo angelithande ikwenu. Abakuzalayo bazozicubuzela ngezinjani ibondlo, bazoyikhendlaphi intando yokuthwishila imilenze enhliziyweni yomdlwembe, okhesa isibeletho esamenza umuntu, osubamba ngodlawu ingono yayimondla, nociba ngezinsungulo umhlane wawumthumbela kwelokuphumula. Namhlanje izihlahla zethunzi yingeje yokuqoshanyelwa, yisinyemfu esidakwe uthando. Uzokwenzani ngomadakwadelele? Zizojinga ukuphinda umphehlu, umbele wesimilo iy'nsengi, zikunethe ezadinda abakhwe, kubatshazwe ukuthombuluka kwelumbo esidwabeni. Uma siganwa asisiwenki, asimodeli, sizikinatela ngamasongo kasigonyela, sizigwebe okuyoze kuguga amadwala,
impilo yendoda ibuna iqhakaze mhla ikha imbali kweziningi ezintabeni. Ubole xwaya netshwele lesikhukhukazi esikikilika iqhude ligodole linyobozele liyofofobala phezu kwamatshwele neqhalaqhala elishinga kuphekuka izingubo phezu kwamakhanda abanewabo hleze ulobole bese ugana. Usuhlube inqakala ungalukhohlwa ulimi, amanono acuphe ngasemlonyeni, hayi ngamatshe. Intombi yeshelwa ngokwelulekwa, uyithandele ngehlabahlosi lwemicu inhliziyo yakhe. Ukuqomisa okuhle ukuthezela entanjeni, izinswani zokuphemba iziko lakwenu, nomnyaba wokulikhwezela ingalothi imfudumalo, noqome kahle ngoqomele ukuqhola abazali ngobande, amadodana namadodakazi akuqedela konke ekhwapheni ngosikhotheni, abasophe ukuze baguge bethandelene emahlane njengomzungulu. Umjolo yigidigidi lamahuzu namahumusha esilisa nawesifazane seluhlangene ucu, seniyolokhu niphunga ngezithebe, imibalabala emihle yezinkanuko nikhangiselwa inyama. Ngani isimilo yinkunzi yokukakwa, ukuziphatha akudokwe ligayelwe izintombi zodwa. Phezu elanamuhli yambazi liyaziqulela eshumbini, namaqatha enkomo yomnomzane ayaziqoba azigaxe emazinyeni ekroza eliyisiboshwa sikanembeza. Kepha noma izihlahla notshani ezalala zingafakaza, zicheme nephisi elagcwala amahlathi nezinjazalo, lifunwa uthuli zinyamazane. Waze umsobho wayiqulela kuvoyizana, onecala nomthwali wesiphambano umgojeli weqatha. Phela umthetho izidwaba sendoda, alitshikize kuwe ivuso. Uma isiyeshelwe yaqoma, kuyokweshelwa abazali, ngoba umzimba wentombi awufohlwa. Ungenwa ngesango lasekhaya, ungenwe ngemilomo yabazali. Usufohlile uyobe usuphezulu emafini, uvulele umvimbi nembozisa ngemumva kwesiphepho esendlula uphahla lwezindlu. Uyobe uchachaza isibuko sikamdali izimfa, useyozibuka ubuhle, azibone inhlikinhliki yesihlephu. Gundane ndini, sukuligugisi iqoma leyibusiso, funa ngezinsuku zokuhlahlamela isizwe sentule inkomozelo. Intombi lena akumagende okuthiba isithukuthezi, izigodlo nomsamo wengabade, ukuzicanasela ngokugcwaneka ukuvukela umbuso. Uma iqapho lamasoka liwubusela bokuyenga nokucwiya izintombi zenziwe esenyongo yenyathi, ubusoka buyanuka buqhilika impethu. Uma neqapho lezinsizwa liwubunyemfu bokunyemfuza nkalo zonke ungaphiphi, ubunsizwa buyaxhwatha bubhuza impukane. Ubushodolwana bakho yimpehlwa, namasenze ezinyaweni zesizwe siyababayela sihamba nangamathintanyawo. Woza mpila nalo gojogojo lokuziphungela, odlelwe amaqanda ungenwa umdumakhanda, afelwe yizwe ithuna limbiwe imidlinzo. Egodini kusithele isithunzi sakhe, azile izwe namehlo, izinyoni azisazitshilozeli zihleka yena. Ubhadla ubhadlane embizeni yehlazo, ewuhobela ubhayela amahloni, ziwadle ebhekile zaze zamethe izibongo. Impumelelo yozele ukukhuphula udwendwe, akekho ozizalela umntwana, noyoze afe embelethe emhlane njengesifumbu. Akekho noziphupha ezele insema yezinkande zabafana. Usuthene lamaphupho abangamawongowongo, umudle ebhekile njengenhlanzi.
insizwa ehlonipha izintombi yigugu labazithandayo, ichophile kayigcogconywa mpukane, ixoshiswa ngemikhuleko nezilokotho zonwele olude, inungu elixhafuza imithamo liphimise, ithuna seliseliwe. Lawa ngamava okwelusa inhliziyo ingakwelusa uyophaphama usuyimbuqa, ulokoza phansi kwezidwaba zonyoko, ubizwa yingqondo yakho, umnqolo ilapho, ugazi lokudla uhlanga nesikhwebu akumbali, kuyiyo ngeqhwakela iliba, elamanyala selidliwe ukudla kwalo, iwa lendoda ilukuluku lezinkanuko zayo zenyama, nobusha buyabola, izimpethu zinambuzelele impunga. Ngokulolonga kahle abantwana, abantu babumbelana imizi, ogoqe izandla egqoza ukulubhodonga luseva olwakhe ubumba, ufinqe imikhono, ukhuthalele ukubaza nokucija ugejapiki, ukugqobha achithe izindonga zale eciciyelwayo. Lowo umthakathi weyigodo okhuthalele ukuthaka amaphukeshe okuxhwalisa isizwe. Woza-ke mbila nalu